Hayi baba, sibike okuphuzwayo baba. Sibike okuphuzwayo. Shon. Thatheni la bafethu. Thatheni la. Alright. Tshelani mina. Ngikuphi la yiphi le garage? Niyazi yiphi garage? Niyazi Astron. Alright. Today I'm coming from Durban. Back manje Eastern Cape. Buyele emuva ke bafethu. Buyele emuva. Eastern. Bom. Somebody so fetch us something. Then boom. Siyahamba. Shwela umthamvuna. Shwela umthatha. Umthamvuna. Front garage. Abo? Ayikade le garage le ingu Caltex. That's wrong. Tomorrow I'm available. Abafuna uzohlala bafethu esigodlweni. Yeah. Uzomthola but right. Yabona ngathanda yazilinda neza. Ayikona ngakini la. Bye.